Sanibonani. Igama lami ngingusindisiwe Mzobe. Ngicela ukutholiswa umntwana usamukelisiwe Mzobe. Owagcina ukubonakala emsebenzini ngesonto. Usebenzela ePhaloki. Isikhathi sokuqala wangenisa ikholi ethi kukhona othi ubona umntwana wala kuleli khaya ongahlali khona kuthi uhamba kakuhlungu ngasePaki. Ikholi agcine aqale wasenzela yona. Eyesibili ikholi agcine ngayo uthe mayikhuluma nomunye udadewabo wathi akame kancane uzobuye amreceive abuyele kena back. Emveni kwalokho akabangesabamba ucingo mase sifona. Wafonelwa umkhwenyana wakhe. Yebo. Wabongani. Yebo. Uthi ubona ubhuti wakhe usisi lo ngatholakala. Hamba ngeke. Yebo. EPaki. Yebo. Waphuthuma khona kudadewethu. Yebo. So uphuthuma khona wazama ukutholana nodadewethu lo njengamanje sinaye la. Wazama umkhwenyana wakhe uzobuya kuyena ngizochaza amakhona. Yebo. Uma ethi uzobuya kuyena uthozobuya amfonele. yes. Wahamba lokho. Emveni kwalokho ucingo mayisefona lo ngoba usabona sihambile isikhathi engafoni. Bebese eyamfona ebese eyafona yena. Liyaringa manje ucingo sisaba nje umuntu. Umkhwenyana yena uthini waphela uyena othena nange ukubona umfowabo la ePaki waphuthuma khona uchaza vele ukuthi nomkhwenyana wayekhona lapho. Umkhwenyana uthi lo ulahlekile uthi ufonelo yena umkhwenyana. Uthi ubona lo hamba kakhulu ngeinduku. Yena lo lahlekile usefonela la ukuthi nakho kuthiwa wethu ubaba wengane yakhe ubona lo mfana wala ekhaya ihamba kakhulu ngeinduku. Kufuna ukuzama ukuthi ena anike usizo lokuthi athole imoto ezomletha la ngoba ukhombisa ukuthi ulimele. So ukuthola lapho nomkhwenyana naye ukuthi utholakala. Gcina ukutholakala lapho ngiqhubeke uthe sisalinde lokho nakho ingasabuyi ngomsombuluko ila sengiqala khona ukutatazela ngabo uya ko7 manje. Sengifonela lona komkhwenyana ke mina. Fone kuze kubeka 10 ucinga kalibani. Uthe ngo9 ebusuku wangifonela wathi mawubuthini. Ngathi mina hayibo usambuke kabuyile emsebenzini. Ngoba nawe usebenza ngalapha ePhaloki awumbonanga na. Athi ngimbonile ma ugibela imoto yabanye abafana abahlala ngalapha. Ngithe ngithi ngiyamemeza wathi angimyeke. Ngisuka futhi ngaso isikhathi ngehle ngiyekhona lapha. Bangifika kuthola abafana laba abana ngisho imoto bayidayisela o-ice cream eMidway. Ngibuye. Ngakusasa ngiyabona phela ukuthi ena umuntu lo lahlekile. Kanti bese benakho ungazwani nobaba wengane. Njengoba futhi manje uzoqhamuka ukuthi kunama call angene kuyena abenziwa abefonela ubaba wengane. Kusho uJobe engabonakali nje ngikacaca ukuthi ubaba wengane lo omthathile. Mangiye emaphoyiseni ngilibika udaba. Emveni walokho mangibuya uthi lo mastende uyangifonela uthi angehle ngizobuka isithombe lapha kuyena. Ubaba wengane lo usesende ivideo uboshiwe uthi uboshwe amaphoyisa ePhoenix. Manje uzosenda umuntu azolanda impahla ukuze athole imali yokubhayila akhiphe ifridge neTV. Athi mastende ena ulinde lokho kusasa. Ngithi mina okay mabe befika ngicela mangifonele ngehle. Ngempela ngolesithathu bafike labantu abalanda impahla. Sifike kubona ngibabuze ukuthi ke uphi ulo usamke noma lo sendele ukuthi uzani zolanda impahla. Bathi abamazi kodwa ubafonelile. Wathi abalanda impahla. Sifonela amaphoyisa. Amaphoyisa afika abathathe. Ahambe nabo laba ngemoto. Sisisalinde lokho ahamba nalabo abazosathi ibali. Ngoba ayoba
kushuthi asayobaphenya ngalo oyisoka lakhe esingambuzi. lo sethu seboshiwe Phoenix Ehhe. seboshiwe Phoenix Yebo. Uthi ngolesithathu ngibuyele emaphoyiseni, asithathe amaphoyisa angithathe siyobheka ePhoenix la kuthiwa uboshelwe khona. Akekho umuntu okufika oboshiwe lapho. uthatha amaphoyisa la manje isikuthumbulana Khulula, khulula la nje ngeka kunemolini Midway. crossing Mm. amaphoyisa la ekhulula asenithatha-ke manje la anithatha seniya Yebo. Ngihambile ngaye epolice station phela ngachaza lo daba. Ngabavezela lesithombe. Kwase bathi asambe siye ePhoenix. Sihamba namaphoyisa. Fike lapha akekho lo muntu. Akaze futhi kuboshwe umuntu okufika ePhoenix. Sibuyeke. Sithi ebusuku kaBulu singakla abonakale khona. Ngolesine manje usefika nemoto ke manje yena uqobo lwakhe. Seyifikela yena kumastand ebusuku kwabo 11. Uzothatha impahla ngoba akasathanda ukuhlala la. Umastand kuseyamtshela ukuthi usuke wezwa na ukuthi kunyamalele uma wengane yakhe akabe utholakala. Awuhambe uye phezulu umndeni uyakudinga khona. Waphuma ngewindow wabaleka. manake lana kuze nabantu bezoqonda labantu babefike eqaleni abathatha amaphoyisa oyebathumela usebuya manje usebuya nabo usefike yena qobo lakho Yebo sebuya nabo manje. sizolanda impahla uma ufika kuma-stand uyamtshela ukuthi hayibo ulahleke uma wengane yakho uma wengane yakho umkhwekazi wakho uyakudinga usiyakufonela kuma-stand Umastand ngaleso sikhathi akafonanga. Ngesikhathi akafonanga bastand. Uphumile lo ngobe umuntu uphume ngewindi wabaleka. Ngathi uzothi mayibaleka sibalekelani manje athi mayethi la ubaleka ngehlathi kusho ukuthi mayethi la ubonwa ingane yala nayo imile lapha emgwaqeni ilinde isoka layo. Imbonisa ibonanga lo muntu ofunakalayo igijima izomemeza ukuthi kumenyezwe la endlini. Babethi abafana laba abancane bethi bayaphuma bathi mabeya ngala babona ukuthi hayi ngeke ngala kunehlathi. Babethi sesimkhomba lapho kogesi. La sekukhanya khona. Laba bemoto sebengena emotini yasha behamba. Lo baba la omastand akakwazi ukuhamba kanayo imlenze. Akulula ukuthi ambambe. Yebo. uyabaleka lokho hamba lokho aphinda angatholakala Lokho ehambe lokho ke manje. Umkhondo wakhe nje asuzwa ukuthi unyamalale wabheka ngapi. icala selivulile emaphoyiseni Icala ngilivulile emaphoyiseni. isho nanokubuyisa nje i-report lutho Mina ngumakhelwane kabe siqabe siqashe naye uShoti, simbiza ngokuthi igama uShoti. uShoti ube mhlukumeza kakhulu ube ikhadi leqolo behlala kuShoti elomsebenzi i350 ubuhlala kuyena emshaya. Ngize ngesinye isikhathi ngivuke ngibona ukuthi yabona isikhathi amshaya ngazo umshaya ngabo 8 kuze kushaya bo 4 ngiphume ngilwisa uShoti uthi amiyeke phela manje alalele futhi ukuthi nangithi akamnyeki kodwa nje isikhathi esiningi bemhlukumeza angafuna aphuze uthatha akamfuna aphuze ephuza ufuna ukuthi akahlala endlini avala umnyango nawusuphuzile akuhlaleki endlini uyathanda ukuhlala nabangani bakho uphuza nabo umakhelwane futhi ube akayena lo muntu othi neke ephuzile ahambe ngene ufike nje neke ephuza mhlamba ahlale nami endlini athi ngoba uphuze aziphuzile uma nezincokolela kamnandi uyingane futhi engenalo uchuku kubani umuntu onenhliziyo enhle nje akhala athi uyamhlukumeza lo muntu sekubhlungu
yonke imali uyayiqoqa ngathi ngisho ukudla. Okay, imali esemsebenzini ithatha wena. Yebo, Ithatha wena. yebo, imali yeqolo Imali eqolo. uyayithatha. Imali Yebo, uyathatha. futhi usisi lona ubecela kumkhwenyana mayefuna ukwenza Ubengacela ubengayitholi nje imali. Waze unase ngimlwelube ngale ndlela ukuthi ngithi mina soxabana mina nawe soshayana. Wathi ngelinye ilanga umnganami ngomfice ehamba nge-wheelchair. Kade nje amqala ukuthi awumakhelwane-ke abanye abathanda ukungena indaba zabanye. Uba mina indlu yakhe neyami iyananelana umsindo. Ngike ngiphume ngoba nami ngizele nalezi ingane ziyalingana nezingane zami. Ngike ngizama ukulwa ukugwema umsindo futhi yena shoti loyo ubengisaba futhi alalele into engiyisho. Ugcina kwakho kumshaya ngangimthembisa induku ukuthi manje soshayana mina nawe. Kufanele sewubane usesonga manje. Yena umkhwenyana ufonile ngelinye ilanga emaweleni alekhaya wathola iwele elilodwa. Usisi lo uney'ngane zabafana zamawele zilale lapha phezulu. Ulifonelile iwele wathi uphi usisi wami, lathi iwele nangu leli. Wathi lo mfana into eyiyona-ke manjena engikhalisa ngisebusuku leli kuphela ubuthongo wathi uzokhokha edinini. Uthi uzokhokhelana. Uzobani phela ngoba ukhuluma newele sonke asikho. Indaba isiphahlazwa yiwele ngoba ubese lahlekile. Siphahlazwa yiwele manje indaba uthi nje wathi ushoti ube uzokhokha. Ngani ngokuthi umalile wabuya wazihlala la ekhaya. Ngoba phela thina into esiyaziyo ube yakhosola phezulu. Uthuthile ney'ngane wazohlala la kubo ngoba esekhathele izinto zakhe. Futhi kungenzekani ukuthi ukade vele semhlukumeza. Kakhulu nangomakhelwane. ngicela ungisize umphakathi uma kuwukuthi uyambona noma ngingazi lapha khona usegqoka into enjani kodwa ehamba la wayegqoke ujini unamaphakethe amakhulu ovulekile emlenzeni nesikipa esibrown namateko amhlophe ephethe isikhwama esimnyama esinamacashazi amhlophe noma ngabe umkhwenyana lapha ambona ngakhona. Ngiyacela kakhulu ukuthi umphakathi ulekele ungisize lenkinga. Ngiyabonga. Ngicela namaphoyisa asisize asilekelele. Yeah. Sengihambile kakhulu emaphoyiseni ngiya angakakutholi ukusizakala.